Umculo we-gospel uJumbo uwenze into enconywe abantu bayithanda kakhulu. Lo mculi lo uthole ithuba lokuthi ashaye u-live kwenye event ebiphethwe uJathah. Lo mculi ufike wacula ingoma kaKhuzani njengoba vele bese kuzongena uKhuzani. Wase ecula ingoma yeGciwane Elisha. Lokho kwenze abantu babona ukuthi akasayidi namuntu ngoba kwazi ukuthi labaculi ababili bazimbangi.